Ukona kwabantu akufani. Abantu kunezona abayithandayo and abanye lezo zono nje abayicabangi bezenza. Which is why today ubona silimazana sodwa. People are judging one another. Abonga lenkathi sijajana solimazana. Lisho njalo iBhayibheli. Kuvela phi na ukulwa? Akuveli emalungeni enu omzimba na. Nokho ngiyacela kodwa alinikezwa lutho, ngiyakhuleka kodwa anikezwa lutho. Ngoba noma ngicela nikwazi ukucela kahle. Nokukhuleka nikwazi. Nokho ngoba nilumana gadani ningaqedani. The chance we get sajajana, sahlebana, sashayana. And uma ngabe kwakhiwa ibandla laNkulunkulu, that is not the right way to do things. Yabo, what I can tell you is, impilo yomuntu lemhlabeni, the chance that people get ugumjaja. And when they judge you, they are forgetting there is a man who is looking at the situation. Ngendlela egqamile ubona wonke ama-intentions abo bonke. Kunento uJesu akayisho. Why do you want to fix your brother? To look into the spectacle in his eyes, where else the whole log is in your eye. Mengayisho ngaso ngisho ngezulu. Uma ugongolo lusesweni lakho, mase ubheka ucezwana esweni lomfowenu. Mzenzisi lungisa kuqala lolu gongolo sesweni lakho andukuba ubheke ichashazi noma ucezwana osesweni kamfeni elingabonakali kahle. uJesu la ukhuluma ngabantu bala emhlabeni, nathi siyazi lento lokuthi sifuna nje ukuthi ukuze samkeleke sihlale ngegama lomuntu. That is wrong. uNkulunkulu uthi singafakaza amanga ngabantu. uNkulunkulu uthi singahlebani, singaqambi futhi amanga. Kuningi akusho uNkulunkulu, but mesikwenza lokho sixabana naye. Into engifuna ukuyisho-ke la, into engenisa abantu ezulwini akukona ukuthi umsulwa. uNkulunkulu ukusindisa ngoba nakho wena wamkela uJesu. Uyesihogweni hayi ngoba uyisoni, kodwa ngoba wena uJesu wamamkelanga. Baningi abantu abacabanga ukuthi ngoba bona bahle noma balungile ngezenzo zabo eqotho phambi kwabantu, bawobaba abaqotho, omama abaqotho, ingane ey'thukusekayo, bey'tshena ukuthi bazongena embusweni wezulu. Without uJesu ngeke uzukwazi ukungena embusweni wezulu. uJesu nawo wasitshena lokhu wathi akusibo bonke abantu abathi inkosi inkosi abazongena embusweni wezulu, kuphela yilabo abenza intando kababa osezulwini. Kubalulekile ukuthi ukuqonde lokhu ukuthi ungena embusweni wezulu ngoJesu. Uma sibheka incwadi lapha John 3:16, uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wazanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba lowo nalo okholwayo yiyo angabhubha kodwa abe nokuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade umuntu kumenza ukuthi akwazi ukuhamba kule ndlela kaJesu. Yabona, angazi ngawo, but this is how I can define it. Siphila emhlabeni la khona isono, isono esimngcolisa umuntu nesimbulalayo. But thina esinoJesu sifana nabantu abanikezwe imali eningi ngalenkathi sona uJesu yasikhokhela ukuze whatever spirits we may have invited ingakwazi ukuthi ibe namandla over us, which is why abanye abantu befa, abanye begula, abanye kwenzeka something nje drastic noma enkulu kubona. It's because they are not like us. Thina uJesu yasikhokhelela izono, kodwa bona bashayeka, kuyazwela kubona ngobani abanawo ummeli as we do. Ukubone if unommeli and ummeli wakho enamandla, maningi amacala ekufuze ngabe ayagweba
kodwa angakugwebi ngenxa yommeli onaye. Unjalo noNkulunkulu, uba ummeli aphinde abe yijaji, asho ukuthi no, lesi sondo lesi bangaqondile ukusenza. There was a spirit involved, busy pushing him ukuthi akwenze lokhu. Kodwa-ke noma bekuthiwa-ke ukwenzile ngenxa yegazi lami, ngoba mina nguNkulunkulu ngamxolela ngenxa ukuthi uvumile ukukholwa ukuthi ngikhona ngaphila. That's the power of having God empilweni yakho. Khona abantu ekufuze abade beye emajele, abanganga emajele ngenxa kaJesu. Fuze ngoba khona abantu ade befile, abangafanga ngenxa ukuthi bakholwa uJesu. uJesu bamelile and they were able to succeed. uNkulunkulu uNkulunkulu and akekho umuntu ongamtshela ukuthi ukwenzelani lokho noma ukwenze ngani lokho, ngoba vele uNkulunkulu. Uma ekhola-ke impilo yakhe yakwazi ukuthola ama-solutions noma ukuphumelela, kodwa uma uNkulunkulu engakuholi, hayi, iyama tse.